Ngiyanibingelela nonke ababukele kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza dla ngamandla ezulu. Umngwenya nkomo sovukazi Mvuleni. Intokazi ezalwa Mkhize. Namhlanje ngihleli nosisi uzosichazela kabanzi ukuthi why ela kuhlele sibiza ngosisi khipha izimfihlo. Sawubona. Yebo sawubona sisi. Kuzani? Ngiyaphila ngoba kodwa inhliziyo ingekho right. Kwenzakalani? Ngizozama ngoba mfishane sisi because lento sengihlupha kakhulu. Ngigezile yasi. Ngicela usondele anginuki. Anginuki ngileshow. Yes, ngichazeleke. Ngizozama ngoba mfishane sisi. Okay, nganginogaya kanje abawu2. Wawuno? Benginogaya abawu2. Okay, ngilalela. Okay, well ngamitha kulo uqala. Bowuthanda number 2? Yebo. Kanye. Yebo. Okay. Mitha sisi while to find before lo ngimtholi. Ngathi ngibe ngazi imithi. Mase ngithola lo munye ngimtshela ukuthi no what ngimithi. Futhi ajabule be-excited how ingane yami nokwenza ingane. Utshela umuntu wrong. Ngitshela umuntu wrong. Yo, okay. Sikube sizathu sokuthi uphe lo munye ingane lo munye omnikazi wayo ungamtsheli ngayo. Inkinga okuyena yena ubaba wengane akekho financial stable kanti lo munye right. So ngithola yonke into uyangenzela zonke izinto zengane. So manje ngishawa nembezi ingane yakhulu sizoba nonyaka. Unonyaka manje umntanakho? Unonyaka. Manje yangidlala nembezi engithe ngikhambe nesikhathi engithola ngathola ukuthi nginegciwane. Yo. Manje mengicela ukuconfessa kuyena bani ingane akuyona yakhe. Ngiyabonga konke angenzele yona. But lento yangihlupha. So lo wahlukana naye kade ukhulelwe? Noma ahlukene kahle ingakazi baba lo ingane. Anihlukene. Shuthi wamgcina kade umkhaba ungakaveli. Ungaveli. Yo, manje anigcina ukukhulumisana efonini wanyamalala wathi ushonaphi? Ngoba phela ngeke azangafuna ukukubona nibe nikudlelwane. Singavele nje ngangafuna lutho lakhe ngamtshela ukuthi ingane akuyona yakho singimithi ingane yomuntu. Ngibe ngazazi ukuthi ingane yakhe ngoba ngibona imali ngalo. Ukhulelwe. Ngoba ngibona imali ngala akanalutho lo. Kanti ngiyayilahlekisa and ngiyabona ukuthi ingane yami nayo izogcina isafarisha phela ekugcineni ngoba lezi zinto esamazulu ebuyihluphi. Because kuba khona izinto ezizulu edinga ukuthi ingane yenzelwe la izalwa khona kubo. Yebo. Angazi noma uzongixolela nalokho ukuthi ngiyithola ukuthi nginegciwane angazi kanjani angazi noma igciwane manje selibuya kuphi kulo wami umntwana noma ngithi ngiyajova ngithi ngiyelo esiklinikhi manje maklinika kuthiwa qala icounseling mengithola lapha icounseling ngabona ukuthi isifo sibuya ngakuphi ukhuliswa yini angeke ngize ngisho ukuthi ngiyithathe ngala noma ngala sisi beningakazi nize test kubona ukubona babaphi ngingakazi bengibathemba so ubaba wengane wamampela umuntu onjani mengase ezwe ngalezi indaba lezi ucabanga uzothatha isimo kanjani ngiyazi uphatheka kabi because phela ngiyangale ngoba ngiya imali kanti angimothi ngiyalimaza ekugcineni but angazi ubhuti uzofila kanjani mengimtshela ukuthi ingane akuyona yakhe and while to find ukuthi impilo yami limele angimazi noma nayo limele mhlambe nayo limele ngize ngazi so angazi inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu ngayo lona ke lo ophiwe ingane uyayithanda kodwa yena uyayithanda sisenzela yonke check nje ukuthi mhlambe ngabe ingane yakhe ngempela yini uyayithanda nje yenzela yonke into sisamfunqa mamanga ngihlupheki ngalutho ngihlupheki ngalutho manje yini le engake sifuna esikuphusha ukuthi ufuna ukumazisa ngoba phela womqambelile manje ekuqaleni andingane nonyaka engicabangile sisi ingoba njengoba ngisho ukuthi samazulu uzoyithatha ingane uyisengala usucabanga uthola ukuthi isiba nezinkinga because akulona ikhalayo lo la ngempela yabo so sengicabangela ingane yami ukuthi baba bayunjani singenzele ingane yami noma ngazi ngixolela noma aqhubeka ayithanda nje bade ayithanda ingane angazi sikuzama ukuthinta ingane
Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami ukhuluma noStufuza Dlangamandla from iBlaqlife TV. Okay. Ukuhlelo la sithi khona sikhipha imfihlo. So today ngivakashele umama la ucela ukuthi achaze kabanzi. Khona afisa ukuthi akuchazele yona. Ngicela ukuthi umupudlebe umlalelo. Okay, angithi. Baby wami, Yasana sana. kunjani? Ngiyaphila ke. Ngiphile mina baba. Ukuthi Khona khona manje sana. yo kunzima khona udaba engifuna ukuluma lona bandla endlebeni. Angazi uzophatheka kanjani umuzwa le. Kanjani sana sami udinga imali? No, ngicela ukuchaza ungilinda ngiqede mase uyaphendula. Uma ngabe uyathetha noma usangifuni ngizo-accept anginenkinga. Ngicela ungilinde ngikhulume ngiqede. Okay, akhuluma ngilale. Ngiyazi ukuthi uyangithanda ngithi. Kakhulu. Uma ungenzela zonke izinto nengane yami uyisupporta yonke into nje. Yeah. Kahle ingane akuyona yakho. Kanjani manje? Kanjani? Uthole kanjani manje lokho kusho? Ukuthi menginqene ukutshela ngoba ubaba wayo ezalayo akanayo imali, wena unemali. So ngabona ukuthi ingangcono ngisulele kuwena. Manje mina njengoba sengithe zonke lezi zinto lezi ngakuthengela yonke into yengane, ngakuhambisa emakliniki, ufuna imali yami esemakliniki. Manje mina uthi le nto ngitshela yona mina izongiphatha kanjani? Ngiyaxolisa mengaqondile. And ngithe mengithi ngekliniki ngangithi ngiyojova ngiyongena kwi-family planning. Ngathola ukuthi nginegciwane, angazi noma ngilithole kuwena noma ngilithole kubaba wengane lona. Ngiyaxolisa. Yabona sokunenani eziningi angazi-ke ukuthi into enjalo Ngixolele bandla, ngixolele. kunzima futhi kakhulu ngoba sikhuluma nje ocingweni inzima kakhulu ngoba kwanami kuningi esendlule khona ngizama ukukulekelela ungifihlela njengamanje ungitshela ukuthi ingane akusibele yami uyabona lento leyo ingakalani. Ngiyaxolisa ngazi ubuhlungu ukuthi nami lento mayingidle enhliziyweni ngoba ngibalekela ukuthi ingane ingabi ney'nkinga kusasa. Abone nje indaba yakho inzima kakhulu. Yazi ukuthi inzima. Inzima kakhulu kwanami kusalathatha isikhathi sokuba ngiyamukele kakhulukazi ngoba lengane lena ngangiyona ukuvuka igula Konke angiyazi ukuthi konke uma ungenzela mengingalali ngingadlile ngaphandle kwakho. Futhi nami bekade ngisaba nami ukutshela ukuthi nginesifo ngoba phela nawe vele ubungaze vele ungibuze vele njengoba usuningi kangaka manje kunzima kakhulu. Kuyafaneleka ukuthi sibonane sikwazi. Mhlambe angivumelekile ukuthi ngibuze kodwa ngiyacela nje ukwazi njengoba uthi unesifo waze nini ukuthi unesifo usisi lo esekhona empilweni yakho noma engakabi khona. Kade ngingazi nami kodwa ngithe makuhamba isikhathi ngaya kudokotela wangitshela ukuthi nginalo isifo manje kwase kunzima ukuthi ngibuyele ngizomtshela ukuthi mina phela senginje ngoba phela bese ngibalekela ukuthi ngizothi ngiyaqala ngiyamtshela bese singasakwazi ukuqhubeka nothando lwethu ngendlela abathi siqhuba ngayo. Kodwa nizozama ukuthi nikwazi ukukhulumisana ngalolu daba. Omunye umuntu futhi. Usayimisele ngosisi? Hey, kunzima ngisacabanga ngoba lento eyenzakele ibuhlungu ngempela ngoba ngikhulisa ingane mina ngenza yonke into kade ngikhulisa ingane ngasiyona yami. Ngiyakuzwa lokho. Kodwa bhuti nawe nje uyachaza ukuthi unesifo kodwa akwazi uzumtshela. Akhathi kuningi-ke esifihlela khona. Engingaboni ukuthi kusazoba lula futhi ukuthi siqhubeke thina sobabili. Uyamthanda kodwa? Ngisulele ngesifo. Ngiyamthanda kodwa ngesimo. Uyamthanda na? Ngicela ungawufaki kodwa uyamthanda na? Ya, ukumthanda ngiyamthanda. Yes, la khona uthando bake bathi khona indlela. So I think nizokhona kwahle ukwazi ukukhulumisana ubuso nombuso.
mayesephumile la e-studio. Ngicabanga ukuthi uma kunjalo mhlawumbe masingabonana mhlawumbe ongakhona ukuxazululela. Ngiyabonga kakhulu bhuti, ngiyabonga kakhulu. Lokho nje kusho likhulu ukuthi uzimisele ngosuhlalisana naye phansi ukwazi ukuthi nikhulumisane. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga ukuthi ubambe i-call yethu.